Konja Shindu Dinama Ngiyabingelela nonke babukeli emakhaya. Prophet Dr. X Xaba lo umqaqi wamafindo, umkhululi wababoshiweyo. Bantu base Folkrust, bantu base Folkrust. Ngizobe ngilapho eFolkrust ngomhla ka 31, mhla ka 31 kuyobe kumgqibelo. Ngomhla ka 31 ngizobe ngilapho eFolkrust edrobheni Folkrust Town Hall. Umqaqo wamafindo, inkonzo yokuqaqwa kwamafindo, inkonzo yokuqaqwa kwezibopho. Ngizokahle lapho ngifuna abantu lapha eFolkrust abathi asilale ebusuku kunezinto ezigijima ekhaya, ungiphathele umhlabathi wasekhaya. Wena ngithi wena onesibaya phatha umquba, umprofeti wabantu zobe zenzeka izinto. Umprofeti wabantu lapha eFolkrust ngomhla ka 31, ngomhla ka 31 ngizobe ngilapho eFolkrust Town Hall. 31 August ngizobe ngilapho eFolkrust Town Hall edrobheni phakathi. Ngifuna wena onengane, njengamanje unengane ehleze esipotini ephuza utshwala, njengamanje unengane edla idakamizwa, njengamanje unengane ongayitholisisi kahle yenza izinto eziphambene ekhaya. Ngifuna uphathe impahla zayo. Ngithi zobe unemali engaphumi, ngizoqaqa amafindo, unemali ebhajiwa ayiphumi, wafelwa noma kwenzeke accident, le mali ayiphumi. Ngiphathele amaphepha wakho owaphethe, ngizokukhulekisa ukuthi siqaqe amafindo. Ngithi mina nangu umprofeti wabantu, ngizobe ngiphethe zonke iwasho, yonke material kuyobe kuthandazelwa abagulayo. Usefikile umprofeti, prophet wabantu, umqaqi wamafindo. Baphila abantu zavuleka izinto, baphila abantu zavuleka izinto. Ngomhla ka 31 August umprofeti uzobe lapho edrobheni. Ngithi wena ofuna iwasho, ungabe use Cape Town, ungabe kwaZulu Natal, ungabe onke ama province, fona njengamanje, nazi iwasho, ubuza ngeziwasho, nali ivimba moya elizokuvulela amaphupho likunikeze inhlanhla, nali lifake umprofeti. Fona njengamanje ubuze ngeyiwasho ukuthi iwasho ungayithola kanjani. Ngithi mina umprofeti wabantu lo, ngishaya inja kuvela umnikazi wayo, ngishaya ikati kuvela umnikazi wayo, ngishaya isikhofu kuvele umnikazi wayo. Ngizobe ngiphethe ngisho ama one on one 500 rand ukubona umprofeti, 1-on-1 500 rand ukubona umprofeti. Wena ozobe ukhona fika ekseni u7 8 9 akushayile usukhona. Ngizobe ngithandazela abagulayo. Ungakhohlwa, wavalwa umuntu, kwaphuma umuntu waya emazweni, wavalwa umuzi wakini ukuthi kungabikho oshadayo, kungabikho ophumelelayo. Njengamanje unezinkinga, inkinga zakho sewuhambile, asiqaqeki. Nangu umprofeti, Folkrust Town Hall edrobheni phakathi. Ngithi-ke umprofeti wabantu useqalile ukuphuma njengamanje nasendaweni engakini ngizofika. Hlala nami njengamanje nangohlelo oluzayo uzozwa ukuthi ngiyakuphi manje. Josine lapha eMsiyane Hall ngizokhipha idate next week. Kuphi? Kwamhlabiyalingana, I'm coming. Ngiyeza lapho Mpumalanga. I'm coming. Ngiyeza zonke indawo, Mnambithi, Durban. I'm coming. Zonke indawo lapho umprofeti wabantu uzakini ngizoqaqa amafindo. Ngithi-ke asidibane khona lapho eFolkrust. Buka njengamanje inkonzo. Wena ohlala eKudeni udinga ukuzobona umprofeti, ngila eDorinfontein.
phatha ingubo yokulala wena ohlala ekudeni ungafika ngolesihlanu zikhona imoto ezizokulanda MTN eJoburg zikubeke fona njengamanje nanka amafoni fona njengamanje uthi wena udinga ukuzobona umprofeti ufuna iwasho ulwazi lonke uzolithola khona nogwaja kaGesu prophet wabantu ngiyabonga ngisazomemezela kahle uNkulunkulu anibusise nonke nisabuka nalo uhlelo zenzakala izinto baphila abantu zavuleka izinto sanibonani lapha ekhaya emvunzini mondlo ngabala ngithini Vryheid la engizalwa khona sanibonani lapha ekhaya emvunzini prophet wenu lo ngiyanithanda kakhulu I love you sanibonani makhawe nonke eindaweni zonke amakhawe ezulu enqabeni sanibonani kompumalanga Durban zonke indawo ngabala ngithini Limpopo KwaZulu Natal Free State ngibale ngithini ngithi Zimbabwe Mozambique Malawi all over Nigeria phesha kwelwandle ngiyabonga uNkulunkulu anibusise nonke aniblesse buka nansi inkonzo prophet wabantu enze imangaliso asidibana khona eFolkrust mhla ka31 zika August Folkrust mhla ka31 zika August lapha eTown Hall eDrobhen phakathi Folkrust Town Hall ababeza abantu abagulayo abaneyinkinga zonke umprofeti uzobe ezoqaqa inkonzo yokuqaqwa kwamafindo ekhaya lapho khona mbukeli wami ungakhohlwa ukuthi inkonzo yokubuyiswa kwenhlanhla yomuntu iyaqhubeka until kuphele inyanga iyaqhubeka inkonzo la ngifaka khona abantu emanzini ngikhipha iqalekiso ngibuyisa inhlanhla yakho nakule weekend isaqhubeka lenkonzo yokubuyiswa kwenhlanhla yakho ngithi ungahlali lapho ekhaya ila enqabeni la ungafika ngolesine uzohambe Sunday ungafika ngolesihlanu uzohambe Sunday inkonzo yokubuyiswa kwenhlanhla uma ngiqeda ukufaka la kunensebenzo engizokunikeza yona ezokusebenza ekhaya ngiphathele imbewu yakho ka 350 rand bese uphatha ama 5 rand amhlophe abe u2 uze ngizokufaka leli chibi inkonzo yokubuyiswa kwenhlanhla yakho ngizokufaka mina qobo lwami ngikufake ngikugeze kuvuleke izinto zakho kuvuleke amaphupho uthi mawulele ulale kahle ngixoshe imoya inkonzo yokubuyiswa kwenhlanhla yakho ngithi ke nakule Sunday ukusuka Saturday izobe ikhona umgqibelo izobe ikhona isonto izobe ikhona fika njengamanje kubamba ezingelayo ungakhohlwa ngiyabonga God bless you mawunalento lapha angithwele la mawunalento kaNkulunkulu akekho lala ngisho kahle ngikhuluma nawe listen to the prophet now lento oyiphethe la ekhaya akekho ngayilimaza akekho futhi ongayithwebula ngoba ithwebuleki esikhundleni salokho ithwebula abathakathi It will bewitch the witches. abathakathi abafuna wena ngabe uphethe into engaphezu kwezinto This thing is more than a awuphethe into encane not an mawula ordinary thing. umuntu mesa kuwe kumele acabange you must think twice uzethembe you must trust yourself uzethembe Must trust yourself. ukuthi mina mangila ngihamba nengelosi yasencabeni Angel of Dr. ngihamba neyithunywa engihamba nazo angihambi ngedwa alone. ifuna abantu abazokholwa lento that will believe ifuna abantu abazobhiliva lento ukuthi bekhona abathakathi abasoze bakuthinta zikhona izitha ayisoze zakuthinta noma behlangana ngawe emakhoneni bazohlukana ngendlela sisikhombisa uthi bazohlukana they'll separate they'll scatter hey sebenza moya Holy Spirit ukuba wena nami ngabe angikho kule ndawo ngabe sengafa I will be killed ngabe sengisezweni lamathonga la ngikhona the ancestors uma
izithunywa zakini noNkulunkulu wakho behamba nawe They are with you. akukho la ungeke ungene khona Where you cannot be acknowledged. uma umsamo wakini uhlini bazothi uthwele kanti awuthwele Call you a ritualist. ingoba wena userious awuzini ukuzojoka Silent did not come to awuzini ukuzochitha isizungu come here. kumele uyazi into oyizele la You must be aware of what you came here for. I don't care ukuthi umthakathi angisabe ngishinyanga mthakathi angisabi lutho ngoba ngiyayazi into engiyiphethe I know what I'm angisabi muthi ngoba ngiyayazi into engiyiphethe angisabi isitha ngoba ngiyayazi into engiyiphethe angisabi bathakathi ngoba ngiyayazi into I engiyiphethe know what I'm possessing. njoba ngila nasekhaya iyasebenza njoba ngila naseyithunyweni zakithi eyisegodini zosizi iyasebenza It's working. hey sebenza moya Holy Hey! Spirit, take over. hey awufuni lo moya abantu abazokwesaba You to be ifuna cowards. uhlale You kuyiposition need to be on your place. ungasuka endaweni yakho Don't relocate. ungayishiyi indawo yakho Don't relocate. noma ungekho la ngaphakathi la uhlala khona Wherever you are ungayishiyi indawo yakho Not relocate. la uhlala khona Wherever we are staying, ungabi ngenye into you must not possess. nala esontweni ungenye into And something Don't else, change. do not be a church mawufuna ukubona uNkulunkulu namadlozi wakhe esebenza working. ukholwe mawulapho ukuthi umuzi kayihlu uzovuka ngawe Will be reconciled. ukholwe ukuthi umakoti uzongena ngawe ukholwe ukuthi indlu yesitini izovuka ngawe ekhaya Say by yourself. ngoba usendaweni eright Because you're on the right position. bathi besaplana abathakathi besaplana abazi ukuthi ingelosi yasencabeni iyababona isiplanile ngabo Has onke intervened. abaplana babeplana baqala ukuhlangana ithunywa zakini hey That's my interjection. ngoba ithunywa zakini ziphila la incabeni They nawe are with you. ngesikhathi every time. beplana ithunywa ziyabuka You're leading. if right If you are on the right position, change your position you must change your Shintsha indlela. eccentricity, your peculiarity. ungayishiyi indawo Do not yakho relocate from your position. ungabi lento iyona namhlanje kanti la uhlala khona usiyo lento iyona namhlanje You are a different person. bathotsotsi shintsha guluva Colloquial language. They say, shintsha mawufuna ukubona impilo yakho iphumelela shintsha izindlela zakho shintsha ukukhuluma kwakho shintsha ukwenza kwakho shintsha ukuhamba your kwakho modus operandi must also be changed. abanye abaganiwe People are abanamizi not, they indlela don't have the manner in which indlela zabo they are, nokucabanga kwabo they are handling nokwenza themselves, kwabo their mindset, nokulala kwabo the manner in which they, nokuvuka kwabo when they wake up, abana discipline they're disorganized. abahlelekile They are not organized. langa oza lapha kuqa lapha Sneel. wonke umuntu mayizoguqa Everyone makacele izithunywa zakhe engakafiki kumprofeti must ask for his or her messengers before you reach the man of God.
ukuthi ithunywa zakhe mazimuphe amandla, The messengers must afford it, the power. mazimdirect, Let them be. mazimhole Let them control him or kuzo her. zonke inkinga ezenazo kumprofeti nasengelosini With yasenqabini. all the problems that he or she came with, Khona kuqanza khona isikhathi mawusendlini kaNkuluNkulu esingadingi umuntu ohamba naye. there is another time if you are within the dwelling of God, you don't need your associates. Khona abantu abangaphumeleli Some eyintweni people kamoya ngoba don't get breakthrough. bahamba nabantu. There are with some compatriots. Lento ifuna abantu abazodabula inhliziyo zabo beze ngenhliziyo zabo. Pure hearts, they must come to this place. Abazokwehlisa inyembezi zokukhala. Will we the tears? Abazokhalela ngisho ingane zabo bakhalela abafowabo kuphuma inyembezi bethi ngizokhalela kule ndawo ngizokhala uNkulunkulu wasenqabeni ngizokhalela izingane zami ezihleze emgwaqeni ezidla ama drugs ngikhalela izingane zami engasebenzi ngikhalela ingxabano ezisekhaya Conflicts of my family, ngikhalela imkhokha completing for the Naku umkhokha ekhaya. the curse at home. siyaphela ekhaya naku We umkhokha. are all dying because of that hereditary. Abantu behleli emafonini babhizi namafoni Busy with Babhizi nenkonzo yamafoni. with services of uthi uNkulunkulu ekhuluma ngapha ekhipha idirection yena une direction yefoni eceleni ukubhizi uya WhatsApp ngapha another agenda of WhatsApp. ikhona impumelelo There is a breakthrough. kule ndawo This place. kodwa impumelelo Breakthrough ikuwe is within your ukuthi hand. wena ufuna ntoni What is it that you are after? mawufuna indaba uzothola indaba Use your get mawufuna isibusiso uzothola isibusiso mawufuna isiqalekiso uyothola You're isiqalekiso gonna acquire it. ngifuna ukutshela mina into eyi-1 I want to inform you about one thing. uNkulunkulu akamlahli umuntu God cannot reject a person. ithunywa The messengers, zakini lapha of ezikhona family, wherever they are, ziyakhala ngawe they are complaining ngoba usenhluphekweni because zithi you are nomntanethu suffering. noma bengakufuni emndenini ubokwazi ukuthi ikhona ithunywa ezikubhekile You are favored by your noma messenger. bengasakubheka emhlabeni sebekuhlulelile wokwazi ukuthi zikhona ithunywa The messengers are present. esikwengamele They are ezithi lokusasa uzoba ukuthi one is a sasa uzovusa umuzi sasa uzofundisa izingane zethu teach our children. uyena osithethela He is amacala the one to preside for us. ayifuni lento abantu abazoza You ngemzimba don't have people who come with abazoza flesh, ngokuhlakanipha kwabo with their wisdom. abazoza ngemfundo yabo People with yasemhlabeni their education, lento ayifuni umuntu ofundile ngoba ngeke ulunge mawuza ngemfundo yasemhlabeni la ngoba yasazulwini lento kamoya lento Spiritual matter. idinga abantu abazohamba People ngomoya that will be in the spirit. even omongameli abayiboni President. yikho It is bethakhishwa invisible. izisu bephasisa They say, imithetho nasephalamende abayiboni They lento cannot- they regulate yikho all bethi the indoda things ayithandela that, indoda umfazi akathanda omunye umfazi Homosexuality is yingoba allowed. into kamoya Because it's abayicibi spiritual thing. ntweni Don't understand it. lento esikuyo iyaphambana nomthetho wasemhlabeni ngoba It's against the rules eyasezulwini lento from the heavenly realms. bathi abasemhlabeni akuyokhishwa izisu athi wasezulwini ubulala umntwana uyisibusise sivela kimi It's a umntwana blessing from the Lord. yikho abanye bengalali into zabo singalungisa imnyama babulala They butchered, bayokhipha izisu terminated, bayobulala ingane killed. ungathi baloyiwe bayiloya They bona bewitched themselves. lento
esikuyona whatever we are having, uma isifike if kahle it has arrived, ithi hamba oqoqa ingane yakho wayithola ngaphandle your illegitimate children, lento mayisifike kahle ndodeni that you as a isingene man yajule ndodeni created you, ithi indoda ihlala njengendoda indoda ilungise amanyala eyawenze isaphilise umfana those trespasses that you did when you were still young. ngikhuluma ngalento mayisifikile mina If it has arrived, lento kamoya mayisifikile iyaphambana nomongameli iyaphambana necabinet ngoba omongameli president, bathi indoda iyalingana nomfazi eyasezulwini ithi umfazi A woman makathobele indoda yakhe must submit to a ungaphansi man. kwendoda He must submit Jesus. eyasemhlabeni on the planet ithi Earth, 50-50 they say they are eyasezulwini equal. ithi no 50-50 There is no equality. sanibonani Hello. sanibonani wathi inkosi ngisize baba So hold me far. ngigeze baba Cleanse me, Lord. Mhlambulule. Father, purify Mhlambulule. me. Purify me. Mhlambulule. Cleanse me. Mhlambulule. Cleanse me. uma lento seyifikile This thing endodeni has arrived to the man. yala ikhaya Of this lento place. mayisifikile If it has arrived, iqondisa wena it may control you. ikutshela ukuthi njengamanje Direct you right. hamba ohlawula iy'ngane zakho ithi njengamanje hamba oqoqa iy'ngane zakhe lezo wayithola ngaphandle Those without wedlock, ungafihli ingane do not hide them. ungamfihleli umfazi amanyalo wawenza ngaphandle Do not hide it to your wife, whatever you did, which is immoral. baningi abantu namhlanje abangaphumeleli ngenxa yoyise babafihla Their fathers, babashiya they emahlathini abandoned them. namanje basahamba basagcola ihlathi iy'nto zabayilungu ngoba bagcola ihlathi abanye abazazi ney'bongo zabo ukuthi bangabakwabani bazaleka iy'nto zabayilungu Their matters are disarrayed ayilungi ngenxa yokuzalela because of the manner in which you are given birth. umuntu akaqoqe ingane You yakhe must collect your children. mayisifikile lento If it has arrived, iyaqondisa it may correct. ithi ungahamba ulala Do not fornicate. ithi ungahamba uqambalela yonke imbhedo Do not uma fornicate. isifikile yajula Arrive. ukuthi kuwena ayikakajuli lento Not yet deep. ngoba usenza imisebenzi yobufebe Busy with usalala isinoma You kanjani are busy with uthi unomfazi uphuma uyolala You're ngaphandle committing infidelity love. ngizothi mina change your I position say now you must change your ma ufuna lifestyle. ukuvusa umuzi You want to kayihlo reconstruct the ma home of ufuna your ukuba father. You umama want to be a dignified woman. It uma isifikile lento has arrived. ithi njengamanje angisawafuna amadoda amabili Don't want to have like this polygamous thing. iyamkhathaza umuntu wesifazane mayisifikile lento Woman, mayisingenile lento kamoya If it has ithi infiltrated angisawafuna her, amadoda awu-2 don't like have this prostitution. ithi ngifuna one man I just want my spouse. isifikile It has arrived. mayingakafiki kahle Still not with you. uba namadoda awu-2 They have two. Ubuthi wives. enqabeni kuyaphilwa. Oh, see. kuphila kanjani ungaphilile unamadoda You are awu-2 still you've got two men in your life. umuntu onamadoda awu-2 Two men. In Akaphilile. that one is ill. khona intambo kapharafini elahlekile Some strings are lost. khona intambo kapharafini engadonsi kahle ngikhuluma mina uma lento isifikile If it has kamoya arrived. hey mayisifikile If it lento has arrived. ithi lapho uhamba khona Wherever you are walking. kukhona amakhamera There abhekile are some surveillance cameras. noma usuwedwa la ukhona And if you are alone, hey ngihamba nomkhulu I'm with my project. ngihamba leaders. nogogo I'm with my female. ngihamba project leaders. namakhehla I'm with ngihamba ney'thunywa predecessors and messengers. noma bengangiboni enkonzweni enqabeni kodwa khona ngihamba nabo abangibhekile People that are uma protected. isigcile yagxila enhliziyweni Very deep in your heart. weba kwethu kuyenzeka ulenze Fellow, iphutha ula may happen. ngaphakathi
miscommit Siyawazi errors. amaphutha We esibuya know kuwona some sesingaphakathi. errors. We were victims. Siyawazi ama-mistake esiwenzile sesingaphakathi. Ngine-experience. Nolwazi olunzulu. Ngikhuluma ngento mayisifikile enhlizweni yakho. Something it is- Isijulile lento ithi noma la usebenza khona noma ngabe usemotweni If you are riding the vehicle, ikutshela ukuthi imoto ngeyomfazi yakho nomfazi akuyona eyiqhebeleshe It's not for akuyona prostitutes. It's eyamantombazana not for prostitutes. ikutshela ukuthi imoto lemawulala kuyona wenza uqansi Sexual ukhipha amadlozi wakho la take ekhaya away the ancestors. Kuleyo within the moto. vehicle. Same vehicle. ingawa noma kunini It may capsize at any point. kodwa mangabe lento ingakagxili If it's enhlizweni not yet deep within imoto your yakho heart, igqola amantombazana the vehicle is full of afake igcebhezana ladies, ey'mfishane like these avele short ngamawindi skates, amantombazane like these people, akhiphe nali obhiya kuphuma amaqana amancane some beverage, alcohol, and some cans. sanibonani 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 Hello, sanibonani sanibonani hello. engathi namhlanje ngizokhulula wena namhlanje liberate kulamakhamandela namhlanje from whatever ngoba has wena affected mntanami you. ngikufuna njalo ngikubona ukuphumelela You can ugibela break imoto through. uvuse umuzi kamama wakho uvuse umuzi Go to the kayihlo home of your father. uma sayifikile lento yafika kumuntu obekhipha izisu uma isifika enhlizweni lento umuntu uza kumprofeti egijima ephethe umnikelo ekhala inyembezi afika athi baba Father. ngenza icala This is what I did. ngabulala ingane I butchered the child. nginecala emhlabeni For a nakwenzayo case, even on the realm of the spirit. nginecala emndenini wami engabe ngiyongena na Offensive. baba Am I ngicela gonna ungigeze be ngoba able- ngiyabona ukuthi Please ngeke kiss ngingene me. ngoba I may not be nginesidumbu accepted. I've got a cause. ngabulala mina I killed you somehow. ngakhipha isisu I terminated khuluma ngento pregnancy. esifikile But something that has mayisifike arrived, neqiniso if it has enhlizweni arrived in your heart thoroughly, mayengakafiki if it's not yet there, uba nama-secret you may have iwona some azokwenza ukuthi ungaphumeleli clandestines. You may ama-secret not get breakthroughs because of those slices of yours. lalalo bakwethu imfihlo Confidentialities. ayiphumelelisi You may not get breakthrough. ma ngabe wathola ingane ngaphandle biza umfazi wakho umbizelela mama nginengane ngaphandle I've got another child that you don't know. khona amadoda namhlanje Ah, akhulile man, waphumeleli brother, ngenxa yokuthi brother, oyise baba Their neyimfihlo fathers, they had some no mama clandestines. bobaba neyimfihlo They had some lezi clandestines. imfihlo seziwumthwalo They sezintaba become like this mountain in their presence. sezivimbe impumelelo yakho They are stumbling blocks of your success. baningi abanye phakathi kwenu There are many people okufuze who are ngabe manje bakude supposed nempilo to be far away in life. babanjwe zimfihlo zomama They are delayed by the secrets of their baphuma mother. omama Their bayophinga mother sebeshadile became in extramarital affairs. kwavela ingane phansi kwesihlahla A child was conceived. uzawuthola umuntu esemdala ukuthi akuyena I owalapha don't belong to that group. imfihlo Clandestine. sanibonani Hello, Gre. sanibonani lalani makwethu Listen, friend. iqiniso The truth liyawakha umuzi may construct. obaba bethu bayakha imisi ngoba babe neqiniso They used to be with the truth. babe seqinisweni They were positioned. umuntu ongenaqiniso noma indoda The one engenaqiniso who kumfazi is not ayiwakho umuzi One who's misbehaving cannot nomfazi construct the home. ongenaqiniso endodeni The akawakho man umuzi who's behaving immoral umfazi cannot construct the oyiphiqiphiqa home. la Man who is a liar. ithi incwadi lena enifundayo The scripture. ithi umfazi ohlakaniphileyo uyayakha indlu yakhe A wise woman. kodwa oyisiwulu Because uyayibhidliza The foolish will destroy it.
ngoba silapha ngithi sifuna Here's ukwakha the imizi hall. We want to construct the halls. uma lento seyifikile kumuntu If it has arrived, umuntu uze phakamisa izandla kumprofeti ngoba umprofeti ngeke atshele umuntu indaba zakho one will surrender to the noma ngabe prophet. waphinga ngeke Even if ngihambe you ngithi mina fornicated, uqinile I cannot noma ngabe propagate wafeba it. ngeke ngithi If you mina ufebile committed mawuthi baba immorality, umprofeti nanku umnikelo wami this is baba my sacrifice. baba Father, ngikwenziswe isizathu I ngicela did it ungigeze because of baba the. Please cleanse me. ngeke mina ngisho ukuthi ngithi mangibheka la ngoba uNkulunkulu uyabathanda abantu abavuma iziphambeko zakho God likes people who are submissive. ofihla iziphambeko zakhe If you are hiding Akayi your kuphumelela. trespasses, will Kodwa not get ozivumayo. breakthrough. If you surrender, uyophumelela you're gonna get a breakthrough. baningi abantu abangaphumeleli Some people don't empilweni get breakthroughs ngenxa in life yezimfihlo because of confidentiality. uyodliwa imfihlo kuyoze kube nini How long will it take? ukuthi wabulala umuntu kuyoze kube nini wadubula umuntu iyakudla kuze kube nini lento How long will ngoba it take? noma usulama usuhleze endlini iyakudla ukuthi mina iyabuya It lento will come back and haunt uyazi you. ukuthi ibuyiswa yini Why is it haunting you? ibuyiswa ukuthi awuzile kumprofeti othunywe uNkulunkulu It's because you did not come to the ozobika indaba prophet. ongeza ukubheka athi lo To confess umbulali it, this one is the ozothi killer. uvumile This one has surrendered.